igama lakhe alifani nawo uthando kodwa uthandeki why nje ngizibona ngingcono kunawe umubi times 10 uyangithola noma umubi washuta nge-iPhone angisho izokuncenga lo noma ngashuta nge-iPhone ngoba umsombe semobisela angale kuba muvi mara la kwa ngeke kufike futhi into bafuna ngisho le kwe-flash etoilet negap namazimo yesihamba adlula mngani wena songaba muhle ngaphandle mara ngaphakathi ubolile uyangithola okay yeah ngicela ukuphuma le YouTube uthenga amavasi lapha smash ne isho une mhaka Maya ka uyo sharp. Utsoko tsang teng o tepano kana ko batshuna o le bjana. Come on. No, doesn't mean ale bjana. 360 okay ngicela ukuthi ngithanda le version le front ayikho into echazayo ngale ndunda nginuka amakaka ngithanda i-back version i-front angi-freestyle but then it's a pass not for me What she saying? Like you never let me see. I just mind my own business. What's wrong with you? My fun on D&D. I got so many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga don't know what you say about me. Nigga be talking about me. He got that sway for me. We be laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch she can't say sober. Thumbs up. Hey yo, what's poppin' everybody? It's our boy Lil Kenji, aka Mr. Go Getter himself. You feel me? Protect. So today we're operating a young smash or pass slash, to be honest. You feel me? Can you like show the mommy side? What Travis okay? Just jokes. Okay, snap. You feel me? What up, it's your boy King Messiah Inspire intwana i-right i-bright shooting nge-sprite namhla sodlala i-smash your pass guys angazi sicale kuphi sicale kubokelo singabajita You know what? Okay, ngicela izala blessing. yeah Blessing blessing ukhona. Izala spa shit. Wenzani mala? Unane couple empty sham. What the fuck you talking about? Rock paper scissors. Kind of one. Yeah. 1 2 3 rock paper scissors no What? 1 2 3 rock 1 2 3. Rock paper scissors shoot. rock paper scissors shoot no rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot Sawenzani? rock paper scissors shoot Rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Sharp. Stala bajita Yeah. okay tanga stala kuphi tanga stala la intro tanga showcase bafethu banele bayenza ku Facebook obvious bambiza ngokala wa Jasmine Pack indoda amachista ro la Scala la okay stop hello Hi. Ukraine sho ukuthi Ukraine ubani igama lakho tanga rasanda ubani igama lakho Luthando. Noluthando yazi Noluthando ukufanele that's why inkinga manje Miss Nax jo nangaphi but yakhe stands ayithula stand kusebenzakalayo sharp yo guys hello njani Mshapho bani igama lakho matric anyambona matric ne mara la akekho matric la nje ayithola last ku smash or pass uzubani igama lakho Rose. echo guys nambona lo uwonde kanjani ngathi bekancela ivini igama kasakhulu la showcase nje yami Why? amuhle nje yami yeah Okay. sure nje yami Ukraine yeah smash la tanga umnandi tanga tanga bomhlophe bakho tanga ngathi umlungu uphela ikhala nje That'll be example.
Serious? 100% Why bangakhikelanga jo? Uthi angigezi mina ntwana. Bheka mina uzibheke wena. Inyundi intwana yami ngathatha noma yini yakhe ndoda. Ne-under nama-under wami nje yami. Angifani nawo. Xokena snacks. Bheka nobubi. Ngithola kabi jo. Asmesh. Hey, lengiyashaba bafethu hey. Dudlu, what my son say? Dudlu motolo kanyoka ngithuka okay. Sawona. Kanjani? Ngiyaphila wena. Hayi ngiyaphila banika. Ubaneni? Yazi ukuthi kuboleke ne-scraping brush. Sithathula sicace bhuti kwenze njani? Wenze njani? Njani na? Ngesicathulo. Asicace ngathi ngizokuboleka i-scraping brush. Bhekisa. Bheka sikukhombise sashayina bhekisa sibashile bhuti. Sibashile mara sisters. Uthubani ke okuboleke i-bonnet sithuka umlanda. Yeah. Oh, what choose a pink? Yeah, choose a pink. Cha ngeke siyabonga yeso. Awucace bhuti. Sure. Hi. Hey, Njani? shapa na. Ngiyaphila banikami. Michael. Pass. Hi. Usho nwenkabi. Engikahle wena. Ngiyaphila. Abaningi. Pass. Respectful. Sawubona. Unjani? Phila wena. Hayi ngiyaphila kabhuti. Smash. Sawubona. Hello. Unjani? Hayi ngiyaphila. Pass. Abenya pass esikolweni. Uyaphasa? Alathe bhaqo. Cha ngathi akucaci. Kodwa siyeke. Sawubona. Unjani? Smash. Sawubona. Deep. Unjani? Hayi ngishaya. Hayi kuyaphileka. Smash. Igama ubani? Uthando. Kodwa igama lakhe alifani njengawo. Ungani phinde uya. Voice. Igama lakhe alifani nawo. Uthando. Kodwa uthandeki why nje? Hayi ngizibona ngingcono kunawe. Wena ngathi umfana bose. Ngathi mina ngikhohlwe wena amazinyo kanjani? Ahlahlithi ngithi pass. Ngathi apha pass. Hey. How are you? Sharp. Igama lakho bani? Rose. Chiremani. Oh, igama lakho Rose. Okay. Pass. Why? Akana energy. Umanzi. Short. When? Igama lakho bani? Angabakuzwa ta voice. Igama lakho bani? MK. Oh, NK. Mara ngathi ume pass. Ngathi wami inkunza ke. Yinda. Enzakalani buya ku kitchen. Anda ngihlala ebhucwini. Ngihlala ebhucwini. Abantu mina buya ku gym na. Ada ngukujima. Hayi ngiyabona amateko wakho. Ubuso ngathi imfene. Mara wena future sino bonakala. Wena kenyu yini? Azini adlula ngizokufikela. Hey. Hi. Ngisho bona sengikhiphile. Yeah. Short. Kadlula twana, adlula. Hi. Njani? Sharp kama kubani. Lihle. Lihle muhle ne? Smash. That's a buy. Short. That's a buy. Wait. Yezo side. Download smash. Uzwa bathi wena uthini? Ima smash and tang smash amadoda especially ayabo katsande tangumele kancane Response. Mnyela kathusi. Ungibiza ukatsana ngoba vele mbona ngathi mpukana. isandla singaka ta wena mshomo shaya indlwabi ipipi ya cramp isandla singaka That's crazy. Yabona?
I-voice. Hello. I-voice. Right. Ngishap. Ngicela usule amathikothif. Hello. Hey. Right. Ngishap. Ngicela uthenga ijezi. Hello. Right. Yeah. Hello. Hello. Right. Angigama lakho? Nyundi. Yeah? Nyundi. Outfit. Hello. Right pass. Hello. Smash. Hello. Angigama lakho? Smash. Okay. Anyways, I wanna flex. For sure, saying with 10K subscribers. For sure. I don't know how much. Type shit. The numbers are too much. I don't even know. But anyways, I'm grateful for the chair, for the opportunity. I won't disappoint. I'ma keep dropping bangers on top of bangers. It David on your pets. Let me not talk too much. Where we at? Baby spa. What? So fast? Why? I don't know how abafethu nani yakena abafethu The intro. eyo waraba school YouTube so boy baby spa aka spa manje intwana engapheli imandla, you know what I mean. Cava ngithina sishayile kakayo sesiyosile kakayizi obviously utheleka mina ngifika ngicede ngiyamosha bayakhuluma bayasho bayaringa sibezo mara kusinoma bani phela kweginze elikhona ebhasa bathi ngiyabhaba bengicela ningeke. I don't do to Power yasirasela hoy. yo afele tanganeyiza nemeni ngikwe aya sisamakela unithi khamba ngawo umubi times 10 uyangithola angakayiqala bheka phela mina mangifika kuwe ne Yeah. bheka maye phela ngibone ngathi ngibona abantu bakudala ukuthi ngishaye lezi ezamzukwana ngithola uzomthola omunye noma kunini noma ungalala Angali ngimuthi time 10 mara ngeke ngifike la ku. exe bheka Mara spa. Ngifuna ifakaze. bheka ne Rama akekho mubi lo muntu lopheka lo muntu. etanga lewe izitanga zibi tanga ngithola bathi another man is poison it's another man is meat angithola except for mina mubi angithola elo mntana mubi ngathi ilahle ngifaka ngesudi emaya angithola the way omubi ngakhona jo iyangithusa enakhona angeke ngicabanga ukuthi ngalala ebusuku ngiceda ukucava into enje Okay, top right. phazi ne Top right. afi aya tanga no yakena vele amadoda ayiphela amadoda ayiphela. Okay. Hello, Hi. you good? I'm good, thanks for yourself, dear. Tanga na yakena tanga la tanga iphele tanga smash ne Hi. aya tanga noma ezongkwera I don't care mara afere ngizobe ngikulindile afere kambani macha afere ukraine amnanda aya tanga like mina ngikwera machita ju ne. Hello, right? Yo aya mfethu lo mntana muhle ne. Yeah, ichu. Like igama lakho bani? Lihle. Itanga le media yakho ne. Si media. Ichu. Aya tanga like aron tuna tanga like aron keys tanga online tanga afili se. Hatnyana. Tanga no pa tanga ne. Hey bana. Ichu. Ay haki. Yeah, I have. Yo tanga like aron fila tanga ne. Yeah. Amo shukren tanga atanga nzomyeka tanga like atanga like tanga don't do this for ne machita kamba tanga kwa baba tanga kaun fana ke afere mnanta atanga nale yangekiphele tanga mina ngizomlinda ngizozwa ngaya ngithola I like mina vela ngisukela machita afere tanga kren Always talking. amna tanga ne Smash. tanga run smash out tanga it's a pass ne pass tanga we okay tanga mina not okay I'm never okay ne aferi tanga sevala man Azini bafethu ne. Ayisibuko sakhohlisana uma bathi umubi tanga like mampela. Awukho muhle. Singakhohlisi isipili ne. Response. Akazengela. Ngapha ngathi ubamba inkunzi buya kuJokinyi yini lena bane khwapha no understand lapha bispa Wazi. uyitanga ayi ngiyakufanisa ken ayi nalo keke ken la kumpango yo awuken esitoko malini tanga sito angisakhuluma malini sito
Basi imali yagezana ne, mali yamrobho bafethu. Ukezekile nini lephathi yakho le. Konde siphela nokuphela qabanga ngifila kanjani? Wena lena liphansi. Ngiyama iphili yami. Yathi ukuphila nje lephathi. Nuka nomlomo futhi walokho. Kubanga ngamazinyo. Sakhuluma. Mangena. Usmile ke hayi ngamanye uyangithusa ke ngeke ngisalala ke. Phume ngaso. Ayidanga uzenza Spider-Man asu Spider-Man. Ngosigqoko sakho asu Spider-Man. It's check mic. It's check mic. Ezinye zathi nje kungabizwa ngama-real nemonye ndikandaba ungafuneka bezokushanga phansi kumizuzu mthemboka abangcwethi besageza abantu bezojujukeza ngokesi ngwamkesi what Sangano. hello right bankama lakho Rose mantombazana angazi utheni athi yenzeni hambiselane ngayazi i-iPhone meshuta ngisho noma umubi washuta nge-iPhone angisho izokuncenga lo noma ngashuta nge-iPhone ngoba umsombe semobisela Angali kuba moving mara la kwanye ngifike futhi. into bafuna ngisho le flash toilet Tanga ngijovanga angali inja yami ne mara mina ngicela ukujova tangayiwani aluwanda ekele le way bathi FOC asiyone mina ngicela ngina ngithi nakuthini nithi nasiyona nakuthini asiyona Angeke ngidisa. King PS ne namanje nje Tanga enyundi tanga YouTube tanga nyundi netanga ngicela ufundise ama intro phela ngicela ufundise ama intro awuzomfundisa ngoba YouTube isikhathela ama intro way trip ane Into lokuthi abantu bazabangagezanga inkinga yabo. Yo tanga bathi ama intro Qalina kusi community hall. Go back. ufele yatangisha intro ta Sila, uzokhuluma mya. So guys, this is a girl model LHBSA. Siba blessile sazoba blessa and sazoba vuthela. Ngani ngifollow lapha ku TikTok ne model LHBSA, Facebook blessing. Phezkwabo. Hello. Njani? right wena. Ngishab. Sharp. Clean pass. Hello. Hey. Njani? Sharp kana. Nami ngiyaphila. Niyakhumbula nganikhuza last ngathi ningaboza namazamazama la nisawabuyisa futhi. Abesuthu. Yazi ukuthi ngithini? Abesuthu. One of them. Hello. Njani? Ngishap. Yo. Cela umela ubheka ikamera ne na ucela uze ngapha ubheka ikamera hayi woza nyakela kahle Ngiyabheka ne mamele yena akasondela aze ngayika sondela ume ngapha ke uze ngapha ne ubaveze boyi2 ngize bakhuluma ngamalahle ne bheka ubheke la uyakhanya mnyama uyengelela naye bheka mamele blessing yazi kunento le bafethu abathi bakubuka usizwe angithola yilo mntana angithola yena inkinga ucabanga ukuthi umuhle kanti ayicha uyabukeka akho muhle angithola ima face wena songaba muhle ngaphandle mara ngaphakathi ubolile uyangithola relax yazi bafethu leyo engifanisa nani nebenchisi eliyelo engaphandle lihle mara deep down linjani libolile angithola wena blessing musukuphapha jo iface yakho le iqinile ngathi incindi uyangithola yabo ukuthi akekho umuntu ohleka yithi ngikubooster yabona lezi zinto ozikhulumayo shema azihlekile yazi inkinga yakho ukuthi uthanda amahlaya angahlekisi angazi ukuhambana buka wena nekopo lakho lele ngathi ikopo lepipi angazi ukuthi ngithini engalomntana ayikho into encomeka ngaye like wena
angazi ngithini ngawe ne Yeah. mara the thing like into engizokutshela yona musukuphapha baby girl ngiye i-frontal ATM for prize angazi Letha phela. Bekani, yabona mabathi umuntu uyazi ukuthi kumele agcoke kanjani. Agcoke njengekhala yakhe, bheka ubhekela, kuyafana. Niyangithola? aya wena nawe isikhathele uhlezi ugcoka imkokotela daza thutopola ayikho into encomeka ngayo baby girl no wena nobuso bakho buprof ngathi iskontiri asikakayicala uyangithola Let's relax. Bakhuluma ngomkokotela, ngicela usondele. Elibheli phanchile la elaseJozi. Mina ngicela nosikena azolisikena. wena ima ngobunyama wena umnyama ngathi ushile angazi ukuthi mamela ne insila ikudla kwakho kwebusuku ne umubi ngayo ne etangisaba mela nabantwana tanga afere tanga namhlanje tanga ngifuna bona izimini bana ngithola tanga chopra tanga lo mntana sekini movie tanga wena umubi ngathi uyindoda uyangithola asikakakayiqedi umubi bakho emanje ubhekile bumphathisa stress awona live baby girl ne no flop njayam uyafuna aya tanga nawe yazi ukuthi leyo ngeke iphele tanga ngeke iphele yini mawaqala into engeke iphele tanga like mina ngidlule ntwana yami angithola ayona noma ungazama ibleach uzoba mubi wesa aya ntwana yami wena uzibona ulayisi angithola awukho ngcono sana angithola angishanga ukuthi ngcono etanga just relax tanga isigqoko se-70 tanga ngiyahude 50 bese ngeke ngaza umbolekwa bese ngebhathu umkokotelwa bheka basibheke a crowd asibhekeni ilibheke ngcono la ukantanamakommentela ngithola angichazeli wena kuyabana aya tanga kuyabana aya by the way nisama uzala tanga ne ugeza amazinyo lomakanuka uthi nyanuka lapho ngasikhathi wonukayo lenyapho elinuka ngcono ukudlula wena bathi light wena umlungu phela ikhala tanga labantu Ay, no flop tanga kacafa no flop Mommy, what's up? Sure. You good? Yeah, kisha. On, voice kancane ne. Yeah. Cover the smile of it. Anyways, okay, ay. Shy in. I get relaxed. Relax. Ungaba yini? Yeah. Hi. hello Unjani? Ngiyaphila. Akitlo smash anhlalanye. Cha, shikithune. Ayithe pass. It's a pass. Why? Bless. Hlantuze mo. Ngami namhlanje. Hayi, khandela papa. Mona khandela yibona ka? Mamela, yabona igame maseyiphela ne. Ningasayi kude ne. Nimbizi nje umgorho uzobagijimisa bonke bazohamba ne. Oh, and another thing. Ngibonile ungathi nje yabo since bangasamcabuzi ne. Waza ngikubuze sha. Nadala. Oh, okay. It's a pass. Pass. Buya. Big pass. Big pass. Why? Akina tse dintšhi ne mara wena ntho e boneng braya ka o yo sharp soko o tswang teng o tepone gona ke kopa tšhono o le bjana come on We artist. no doesn't mean ale bjana ka wisho o ba butaka ne o tse di notes ka wisha ne beno ya go hai a tene beno
Something. Do you know the celestial kingdom? You don't know the celestial kingdom, so you lost. So when you in the matrix, so fuck out of my face. Okay. Get on my face. Get on my fucking face, dog. You in the Matrix, dog. You in the Matrix, dog. Today is crazy. It's crazy. Do the thing. Big slime. What the fuck is going on YouTube? It's your boy Slimy, aka you'll never get your bitch back. Ngisashona mine. Okay, sa operator siyakuka ne. Mengipekele line yangapha ngathi line 3 na understand abachita bayaphi ni apha fethu. Snappa. Okay. Izi jai shaipiki eba fethu. Eba fethu. Yazi ngicela senzeni ne. Okay. Cela nisale ninika nepenti. Ngoba le pink nje yami uyiroka ukudlula bosisi bashaya ipinki mara wena uyiroka ukudlula bona uthi abocheri bathinta la ungaphindi ugcoka ipinki yakena ngathi ubani uyayikena le out yayikena le barretrano weekend ubani tanga bazosisuka mesibiza amagama tanga unyundi kandaba ngasikhathi amehla abhekele nali angunderstand suka khuluma nobani so khuluma nobani Miyeke. Tanga Treve tanga uthanda ngongijova ushaya nebhandela ku wrestling. Ibhandela ku wrestling shoot kwamele ngilithathe ngiligaye yena ne cause lama intro wakho uyalwa. Like angazi le intro yakho uba ubhalele le intro tanga. Shoot le intro yale ngathi ibhalele out ebhali script sozalo. Alibona le shayela tanga. Nasemoshara akekho ishayayo. Emoshara ngeke bayishaya vele yazi why. Bafana nawe. Uyangithanda. Mara besides ne. Shoot le out. Nika nani chat. Le out the way iwonde ngakhona, the way mengakhona la ngitheme ngisondela bengithi uyawa. Now wondile just ile impahla lezi yini ugibela parachute. Okay, ngiyayibona iparachute ngicokubuza into ewantanga wayiphuma yakhe inona ukudlula wena. Wena maphuma nona ukudlula mina mara nawe yabona uthami ikhuphi into ekhulumayo la ngihlanga. Yabona le i view yale bathi I bad eye view yakeni bad eye view la ngeke uyattack nase movie yakubona ibheke ngapha nangapha yangithwala shoot uyangistana ngapha nangapha uyayibamba mara siko lapho akela le number ka cowboy akani thini tanga zami zambe ezula ama Ferrari wena hamba ngivulani iSkybox ngihamba ngivula amazinyo wakhe igap uyibonini ngihamba ngivula amazinyo wakhe I'm sure mekadla nokudla kunokungena la azije dala aqedile ya shoot beqala ikhuluma ngathi shay flat ile gap kambani nje yini upayite yamkena uSpiderman yini kulakhi machine kate so machine nice ipapero or blackberry le ipaperi or blackberry shoot nalama ngathi le mfatuko yokufinya nayikana le mfatuko ekufinywa ngayo naye ile mfatuko yakho surprise ngasikhathi le weshayila kusi LS LL mara siko la bheka singapha ne bheka namhlanje ngirelaxile bafethu angile ha unyundise kangapha namhlanje ngirelaxile netanga mina ngicoka ukubuza into ewanta ngudlala iyoga intanga le iyoga atangidla ya meditate meditate manje wayi Jordan lakho shy stretch Lisha freestyle ngiyadlala atanga yazi like ukhuluma ngezinto ongazazi ngithola etanga le Jordan is now like 5 years tanga ngilkhinda ngithola ingane yoko tanga le Jordan lamampela ngithola tanga wena mebethi uze nenye wena uze namanye uyayithala bheka ungayibambi mic nitholile ichance yenu nakhuluma nayinukisa ngomlomo relax atanga bheka buya ngapha tanga ne bheka lo bengamelanga kuba ubite deck bekumele kuba ubite black ubumnyama bakho bheka ngiexpectanga ukuthi bahleke ungadomi mina nginamafena ngishekela online relax I'm bigger than you relax I'm bigger than you bheka ubumnyama bakho ngathi kuceda ukhamba igesi
ubumnyama bakho ngathi mawuzala uNkulunkulu bangangakasho ukuthi let there be light. Ubumnyama bakho engithi pheka bafethu ne afene manje isikhathi evaya ngithola except nyundi wena mobheka le out tanga imhlathi womile ngathi ilala ngamaskopasi ngithola enye into tanga umdala for this content ngithola wena ontanga bakho bavanga amapolo tanga wena mawubhizi ngayintanga uza before sitshela ngamapholo usikhindela ingcathulo ezingena negama ntwana yami mina relax ankaye mic man ukhulumile imic says iyanuka relax asipha ichance yakho bheka yabona wena ufana nesibheka ufana namathange uwile bohlekisa kudala tanga bohlekisa first episode mamela relax abuyelela yini uyahlekisa Thula khuluma bahleka wena thula shayipway tanga Kenji ne ngicela next time ungezi nabantu abane high blood ngoba mesikhuluma abakhuphukela ushukela uyambona manje ngicela ubuyelela yini bheka tanga wena uwile uyimbewu uwile thima tanga ngicela likhenye next time tanga ungezi nabo matime abashiya ingane zabo emakubo tanga le indala lentwana I guess weyizinanasi wena lo engalingana utime wakho yambona unjani ushana ngeintshebe angazi ukuhambani ngawe tanga uyangithola she top price tanga lo muntu uswestela isikhathi bheka tanga wena kahle uKenji into bekumele ngabe uyayenza ne akukayinte one uyoma lapha kuma extra uloku usishayila izandla mesikhuluma usiloku ulahlela amajoke wethu ngoba awulahlisi buyelela inini guys ngicela nitheke lapho #spa buyelela inini #Travis amogeza ubuso khohlisa amakhamera mengithi ngiyabheka umnyama kunathi sonke la ubuso bakho bugcwele insila ngathi ibhaka enyathele inja yakena kahle lo kwenzakalani YouTube ne athi ngikhulume nani ne uKenji mina Kenji shout out for you ne umsebenzi owenzayo omuhle uKenji can pick up unyawupe estradini angcolile amfake ku smash up pass bese azibona ngathi ubet ezinye izinto uwile lo mjida ulahlise for one video yashaya uwile expired when we expired man ungangibamba ngingcolisa izangape tanga woza uyabaleka asivaleni umuntu kumnyela buye tanga yimi nje yami khambani tanga mina sengikhuluma nabantu abageza abangageza ngisekho kuwe uyangithola umnandi nje yami tanga mina anginawo maningi mamas ngicela usondele aliveli naleli mamase mina anginawo amaningi mina nje yami bheka ne ngasikhathi lo utshela imama lami ukuthi linuka insila bheka ubuso bugcwele insila tanga le mama lakho linjani linuka insila mama ukhulume naye lo akajula sikhuluma next nawe abantu abadinga asikhulumi nabo yoshaya everyday la mamela sila yabona inyosi mazikhuluma ne asizinaki le oyithola edobha silane ngaleso sikhathi akakwazi nokuyithengela igirlfriend yakhe silane yazini kwazibone lapha emashakashakhe mamela yabona laba abakhuluma isilungu abazama ukuzenza ama-American la e-South Africa naye izama ukufitha mathi uthatha ukubheka ngizowukhipha ama-specs ama-specs akhona le ungathi akakwazi ukubona ngawo mawuthi uyawubheka ungathi lawo ama-90s hayi sayivale bafethu ungazophaphela inyawo slime it's your boy slimy aka you'll never get your bitch back as senibonile untanga ukuthi you'll never get his emotions back ne emotional damage nawe Kenji tanga ngicela moza nabachita ne uqala ucheck ukuthi abekho kuma kanjani mara otherwise asikho lapho ne ngiyaqala ukushaya ismash pass ngikhale What she saying? I just mind my own business.
want some lean. Pour that for my cup. That bitch finna get geek. I'm in the SRT. I pull up and then swerve on the cops. If you touch me, nigga gon' pop. Nigga, stop tryna be like me. For a fact, you ain't got no bag. For a fact, you ain't got no bands. For a fact, you ain't got no swag. For a fact, you fucking broke. Nigga, ha. What? You keep on telling me lies. You better tell me what's the price. Nigga, I'ma blow your house. That nigga ain't red, not a mouse. And he dressed like a clown. Can't fuck with this nigga, they clowns. Can't fuck with this nigga.